Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Manje uma ukhwela yena uzocompete nomacele because umseleku nje ulobe busy ebonga kumacele ku social media nanya umakhwela usezoyiveza ukuthi vele umseleku ngisa-close naye. Nithi izophasa into yamakhwela nomacele ngoba phela ngaphe emzonke siye silunguze ku social media ukuthi uma sekuposta umacele kangaka benze njani abanye omama bayithulela abakade bafika abakaze nje becompete nokuthi kuposta umacele. Nisi umakhwela uready kulento aya kuyo ngoba bampost yena azikho izithombe zakhe umakhwela ngapha kwiphethela kaMseleku nesasikhona sakhishwa kodwa uye sesivela sesibona ku Instagram story eseveza ukuthi nangu ubabakhe uzoyiqhatha nomacele lo uzoyiqhatha nomacele lento yakhe ukuthi userious ngokuhlafuna ekhali izomfaka enkingeni. Kodwa ke singasho lutho simnini azavele size ukuthi usethini manje emva kwegeme ey'ngaka ey'fikile. Kuningi ke mina engisazokusho yithuba engalitholi kodwa nje sikubukile lokhu ukuthi hawu kwaposta umacele nawe usuyaphosta ukuthi ukhona ngoba phela kulungile abantu behlale bemangele beyibuza ukuthi kwenzakalani. Lento yabo futhi ukuphosta kakhulu social media ibuye iyone i-TV show. Mina ngiyabathanda laba ukuthi sithi sibuka i-reality TV show bathule ku social media besilinde ipheleke mase beyaqala-ke bethi hawu sasenihleka. Manje sithi sibuka namhlanje ngoLwesithathu ngolwesinye ekuseni nako sebephostile sesiyabona ukuthi lento inganekwane uvele kubhore baqeda ubumnandi beshow kodwa akusothini ibhizinisi laba ngithi umakhwela-ke futhi ubengaminywanga nasephathini bathe abadlali omayini ukuthi ucabanga ukuthi uzodlala ematafuleni nabo. Umakhwela uzosurvive guys makubheka hayi ayakapheli ushow bye.